Alright, enkanza wethu, nginiphathele ividiyo yagogo Sikhotheni eshiya amazwi okugcina emntaneni akhe kanye naye-ke uMonde. Njengoba-ke bedlulelwe umntwana, uzokhumbula ukuthi umntwana befihlwa khona-ke emalangeni. Kodwa-ke babe sebedlulisa amazwi endodozo kumntwana wabo, njengoba-ke ugogo Sikhotheni emangaza abantu abaningi futhi esho ukuthi ningamangali uma ngabe ngicula. Kodwa-ke wenzela ukuthi konke akwenze ngendlela. Kanti-ke uMonde uthusa abantu abaningi uma ngabe ethi cha, qobe impela akanalo uzwelo. Uma engasho ukuthi cha, bekumfanele umfana wakhe ukuthi aphumule, njengoba-ke egcine edlula ngalesa simo ukuthi usafare kakhulu empilweni, embona ukuthi-ke uphila kanzima. Noma ungathiwa benethemba, kodwa bengasenalo ithemba elanele ukuthi umntwana asengaphila ngokuphelele emva kwalesa simo abesibone ephila ngaphansi kwaso. Sewavuswa kabili ekufeni, seyidlulile kuleya mshini yakhona, kodwa-ke avuswa aphinde aphile. Kodwa-ke ngokuphila kanzima noma-ke ngezinto abebhekene nazo, kumenze wa-understand ukuthi cha, bekumfanele ukuthi ahambe ayophumula umntwana wakhe. Ngaphambi kokuba-ke siqhubeke nakho konke, nayi ividiyo yakhe-ke uMonde naye-ke ugogo Sikhotheni beyikhulumela bukhoma emngcwabeni. Ngiyalidumedisa. Ngiyanibingelela nonke abakhonile ukufika namhlanje. Ngiyabonga ukuthi iNkosi inigcine nize nifike nizongitutuza. Mhlawumbe abanye bamangala ukuthi ngicula kanjani ngilahlekelwe. Sifela samphidisa. Moke ho tsenteng ke ho dusitso ka thapela. Ke kopa ho rapela. Ha ke na mantswe. Ke kopa ho rapela. Ke kopa fela ho rapela. Nkosi ngiyabonga. Ngibonga okukhulu, ngibonga okuncane. Uyibonile imizamo yami. Ayikho into ezongisusa phambi kwakho. Ngisho noma ngilahlekelwe, yohlezi uyinkosi kumina. Ngikuthanda ngenhliziyo yami yonke. Anye ngize ngisuke eceleni kwakho. Cela ungigcinele ingane yami ibe ingilosi empilweni yami. Ungigcine ngaphansi kokhwapha lakho imihla namalanga. Ngisho noma ivunguvungu sifika Nkosi angiyindawo empilweni yakho. Wena wethembekile kimi, nami ngizothembeka kuwe ngemihla namalanga. Ngiyabonga Nkosi, ngizokudumisa njalo nasenhluphekeni, ngoba akekho njengawe, akekho ufana nawe. Wena uyisiqalo nesiphetho sempilo yami. Kukho konke Nkosi ngiyabonga. Amen. Awusinomacala. Ke kopa unthuse ka sefela sena. Lokile. Ke tla dula ka ntlo ya thapelo ka mehla le matsatsi. Ha ona ntho e tlang ketsahala lefatsheng e tlang ketsa ke tloe ka tlasa thapelo. Bane ba nthusa ba tsamaile. Wena morena tlola le hona. Ke kopa sefela seo. Sanibonani. Bengazi nokuthi ngizokhuluma, bangitshele manje kuseni, so nginanto ngiprepareile kahle kahle. Yazi umazali uMonde ne. Ngiyakhumbula besiphikisana noma makho ukuthi kuzoba mfana intombazana. Nabantwana bamantombazana kuphela.
So I was praying for a boy kahle kahle. I remember when I found out ukuthi boy, yo, I was so excited. Ngamnema angakazalwa nokuzalwa ngasho ukuthi hayi lo, it's gonna be the next me. I had very high hopes ngaye ngoba ngibona so much of me kuye. I remember mabasitshela ukuthi ngecondition yakhe ukuthi uzale without esophagus ukuthi akakhona ukuswallow. Besingakhona ukunderstand ukuthi yini le, and then basenzele isketch basitshengisa ukuthi kunjani because bebamfaka ukudla but I remember baceda umenza first operation besingatshelani but after basitshela ukuthi alright bam discharge we like eJob ngiplan funeral mama lana nambe ngiplan funeral sitshele nozama ukuthi eJob ubona ukuthi ulungisa kanjani ma finances. The funny part ukuthi ever since we plan ama funeral wakhe he kept on fighting, kept on bouncing back. Manje because it was the longest time ayihlale ekhaya since azalwa. Mase sitshe ukuthi sesimjwayele ukuthi umntwana so ifahlupha ngapha senza kanje. Because nokugula kwakhe man njengoba bathi kumagula kwenjani. We have seen the worst before ayenza, but this one bekuyinto encane sitshe ukuthi this one he's gonna survive this one. But I guess impilo ayingathi I control it. But for me now, phumlile umfana man. Like I saw him suffer. Cawanga getting a grip uze bangasatholi ukuthi igazi bazolidonsa baze bakulandela. He had marks both la entameni. He had marks because bese balanda igazi khona. Lo muntu ube nama operation ay3 alandelanayo. Like so many operations. I remember this one time at Blomo. Our doctor was Tosha. Basifaka ku the Sarah room. And then we talked to my figure, uyafika uthi and then we started crying. Sisambuza ukuthi kwenzakalani doctor. He's like, hey, thanks ukuthi he's alive. Bamvusa. Like bake bamvusa kayi2 sekashonile with this lezinto lezi. So ngizobe ngi heartless uma ngithi what happened hayi ukuthi bengafuna or ngizothi nini. The boy beka deserve ukuthi akuphumule even though benginama high hopes kuye. But bombona safari kwabona ukusho ngathi ungathatha ipain kumntwana uyilethe kuwe. But you can't. Uyambona lo muntu ndakazi nokusho ukuthi kubhlungu la or kubhlungu la or hulukile ke kopa mpinele sona hulukile mudim hulukile